Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi News, Maskandi updates. Sigcine guys sijabulela ingoma ehlukaniswe unyaka kuKhozi FM kwase kuba khona umcimbi omkhulu obungaza ukuhlukanisa unyaka kanye nerecord of the year okwenziwe umthandeni SK. So uyatrenda ke ku social media. Izathu sokuthi ngenze le video mhlawumbe khona uzothi hawu uDade lona usisi lona ubesigqugquzela ukuthi asivote sesivotile sekuphuma izinkulumo ezinje. Social media yena akasaphawuli akasayikhuluma indaba yamaskandi uyabaleka ngoba mhlambe kuyivideo enegative. Asibuyeleni ke emuva guys, lokhu engikubekayo umbono wami nangendlela mhlambe engizizwa ngayo ngale video evele ku social media eyami, futhi undermine imizwa yabanye nabanye abazwa ngendlela abezwa ngayo, njengoba abanye besho nje ukuthi siyaphuma kuye because uthe. Asithatheni ke la i-video emfishane esibone before. Also nobungozi bokuthatha isiqephu esincane kwinto enkulu masusebenzisa khona ungakatholi full interview noma full video noma full information. Niyakhumbula kwi-video eyayikhuluma ngama-views. I-video yayikhuluma ukuthi angeke ngithathe imali engaka ngithenge ama-views. Kodwa lo owayikhatha wathatha le ndawo yokuthi ukuthengwa kwama-views. Kwasi ngalesikhathi sijabulela ukuthi ingoma enkulu isinama-views amangaka kwaduma ukuthi ama-views ayathengwa. Mina indlela engibona ngayo lo wayekhompyutha nokuthi khona abajabulela ukuthi le ngoma ibe nkulu ku-YouTube yashaya ama-views amaningi. Nayi into engiyibukayo kulo mcimbi omkhulu. Umcimbi siwubona ungakaqali la ifika khona ngemoto, kwaba khona imoto ezimphelezelayo, kwaba khona omalume abafikayo, omama bebezothandaza, abaxhasi bomcimbi kanye nabantu abahlukahlukene. Sibone ekhuluma nezingane beziphandle ebeyigijima zilandela imoto zijabulela ukuthi nangu ubhuti nangu umalume shothi wangasekhaya ngoba bekuwosisi ejabulile. Wathi lokho kwenzeka ngesikhathi ehamba ngemoto kumfikisela ngeinyembezi ngoba mhlawumbe into angakazi ayicabanga. Angikwazi ke mina nizwe kahle guys lento yimi oshoyo. Angikwazi ukuthatha ivideo ya 2 minutes ngikholelwe ukuthi iyona full interview yalo wamcimbi. Ubude balo wamcimbi uqala entambama waphela ekuseni. Ngingakubizela ngisho MC bakhona ukuhlukana kwakhona abantu bebesabhekile. Akukwazi ukuthi umuntu owenze into engaka engavele ebe ne-interview ewu-2 minutes ku-impossible. Ngesizathu sokuthi ivideo ekhona ewu-2 minutes iyashoda. Ukumjaja ke because omunye uzothi hayi niyathanda ukunabukelisa maku umthandeni nikhulume kahle, angikulungisi. Before sizwile izinto ebeyikhuluma sangayi-verify. Le social media isisiza ngani manje? Njengoba kunevideo ewu-2 minutes mase sithola ivideo ende ye-interview yalo wamcimbi. Noma sithola ukuthi kuqalephi ngoba asikwazi ukuthi iqhamuka isikhuluma la ngokuthi ama-70s or 80s or 2Ks iphelele lapho. Mkhulu kakhulu umcimbi ukuthi singabamba ivideo ka-2 minutes. Angazi noma sizozwana noma ngesizezwana. Also into engiyibonayo kukhona abantu abathanda kunento othi ugiya ngethambo. Noma ngeke ngisiqedile ngabisaga noma isisho ukuthi kukhona abazofuna lento enegative beyithwale udu. Le yanto yama-views yokuthi ama-views ayathengwa yayikhuluma nabanye bayisebenzisa le nto ukuthi oh kanti vele ama-views uyawathenga as if akusiwo ama-views enziwe abantu abathanda ingoma. Namanje nginomuzwa ofanayo. Akukwazi ukuthi kungaba nomcimbi othathe ocisho wahlanganisa u-24 hours abantu bemile. Ukwakha lo mcimbi uhlanganisa abantu abahlukene, abantu abebabingelela ekhombisa ukubahlonipha. Mase ngizojaja ivideo ya 2 minutes angeke ngilenze lelo phutha. Into engizoyenza ngizolinda ivideo ephelele mase sithola umqondo ukuthi bekukhulunywa ngani. Okulandelayo ke kunabanye abasifunzayo ukuthi hayi nina nizosupport umuntu noma esebhede noma kunjani. Indlela ozizwa ngayo i-right. Indlela ozizwa ngayo i-right
uwe ozizwa kanjalo. Kodwa ngapha kimi ngilinde a full video ngizwe ukuthi ubethini kusukela, because ukubamba iportion encane ungasuke uthathe lento encane wenza umonakalo omkhulu. Sekufanele manje siphinde senze amavidiyo amaningi njengoba sekuvelile ukuthi i-full interview aniyazi. Sekuyenzeke kaningi izinto ey'kanje ey'vela ku-social media, kube ne-part ekhethwayo ivele mase bonke abantu bekhulume ngento abangakayiboni ukuthi isiqalo nokugcina kayo injani. Umcimbi oqale ngo-4 ntambama waphela ngo-5, nomcimbi olande iy'nhlobo ey'hlukene zama-artist, abaxhasi, abantu abaphumile, omama bezothandaza, yonke nje into yakhona, nokuveza-ke ukuthi ubuhle obungaka bukhona. Abasehluhluwe ngiyazi ukuthi basawujabulela lowa mcimbi. Angikwazi ukususa wonke ngikulinganise nalowa 2 minutes waleya video. Le video ewu-2 minutes ikhona, noma eseyidilithile oyifakile sizofuna sithole. Njengala engangithi uma kukhulunywa ngale nto yama-views, ukuze ubone ukuthi justify noma ngizama ukucorrecta into e-wrong, funa i-full video. Ake sengikuxoxele. Kuma-views kwaveza ukuthi ku-possible ukuboosta ama-views ku-YouTube. Kodwa ongayizwanga kahle ividiyo wezwa ukuthi ayathengwa. Umnikazi wayo wathini? Wathi angeke ngikwazi ukuthatha imali eningi engakwazi ukuthi ngisize ngayo umama or ngikhokhele iy'ngane esikoleni, ngithenge ama-views. Owakhatha ividiyo wathatha le part ethi ngithenge ama-views as if uwathengile. Ubungozi-ke bokuthatha into encane or uthathe le part esifidwe ku-social media mase usebenzisa yona. Kodwa-ke asilawulani. Kulaba abathi ayi ividiyo leyana akasihloniphanga, siyaphuma kuyena, angifuni ukuphikisana nabo because angifuni ukuthi sisebenzise lento yokuthi uyanabukeliswa. Kodwa elami iside, uma sengithole ividiyo and at least 10 minutes or 15 minutes kuzoba i-interview. I-interview njengoba sake sayibona, ayikho i-interview eqala laphaya kule siyibone ku-social media. Sike sabuka ama-interviews amaningi and siyazi ukuthi umcimbi omkhulu lona, futhi njengoba kuwumcimbi omkhulu ikhona enye i-direction yawo. Sengiyanihlebela-ke loya mcimbi loya, uma usuvela ku-Channel O nize nizongiqhwebala ukuthi Fix uvelile ku-Channel O, ngoba kukhona ukuthi uyabona ukuthi abanye abantu bahamba ngasiphi ispeed. Also-ke singakhohlwa umcimbi ube mkhulu, iy'gaba zawo uma kwenzeka sikhuluma ngawo, ngizokhuluma ngihlukanise izinto engizibonile ngazithanda. Nalena-ke sivelile eyomntwana, because leyana eyengane into efunekayo ukuthi sibe nakho ukuthi unaledi mncane. Maye mncane uzoba nempilo ehlukile njengoba seba usaziwayo, udumo lumfice emncane, ngoba ngisho nabadala abadumile zikhona izinto abazenzile zaba amaphutha. Into ayidingayo manje ngoba ebe ne-moment enjeyana phambi kwabantu i-support ne-counselling uyayidinga, ngoba kubuhlungu lokho okwenzakalile eyingane. Wafika hlampe naye ebona ukuthi njengoba sekudlala ingoma yakhe akagijime eye phambili kubantu hlampe sebelindele ukuthi bezwe yena, kanti laba asebebuka lo mcimbi balinde ugatsheni osephambi kwabo. Ne-misunderstanding ebekhona guys, ngoba ngiyibukele le nto ku-live yangidida. Ngiyayixuba-ke la ngoba angifuni kube sengathi ngiyayiziba indaba yokuthi kube nento engabanga yinhle. Ngokwengane ukuba ne-solution yalento eyenzakalile uyayidinga i-counselling. 2, uyamdinga umuntu omdala eduze kwakhe ozombonisa, because lento yokuba famous inama-challenges amaningi. Yena uphume e-high school, ukuhlangana nodumo umncane angeke kuze kufane. Vele ngiyabona ukuthi abanye sebekhomenta ngokuthi ingane engezwa kakhulu, ingane engezwa, kodwa uyingane eficwe udumo. Wafica ukuthi mhlambe ngisho nangakubo akaseyena unaledi lo obefana kade sesikoleni, usewunaledi obizwa yibona bonke abantu, useyi-celebrity ngakubo. Nakho lokho futhi kuzomngena ekhanda. Into ayidingayo kwamanje i-support, sisazolandela ukuthi kwenzakalani nani. Ngokwami ukufisa kuwukuthi mhlawumbe abaqondene nalowa mcimbi bebengamsiza ngaleyo nto, ngoba kuzomphazamisa ukuthi abantu benze ngale ndlela ebenza ngayo, wacishe walimala. Uma uyibheka futhi nevidiyo ngathi ubengaboni ukuthi kushawa yena.
Lokho-ke bekufanele ukuthi ngikufake ngoba kuzoba sengathi makunomthandeni nihlele nifuna ukuthi kube kuhle yonke into, ningasakhulumi ngezinto ezi-wrong. Nento futhi yo-stage manager no-MC, because bakhona abantu abakhuluma ngokuthi asimzwanga u-MC efaka bani. We guys, mina leya mcimbi ngangiwubuka ku-live, kukhona la bathi khona u-DJ abasamboni. Inkinga-ke ngeke size sikhulume sithi bekwenzakaleni abantu ababeke stage bengasabi khona, kodwa fanele bona belungise iphutha benzele negama labo ngoba basazoqashwa kwimicimbi ehlukahlukene ukuthi leya ndawo abakuyo beyibekiwe abangenzi umsebenzi wabo ugcine usuqhatha ama-artist ngoba ama-artist uma esese-stage asebhekene nabantu. Lokho kwenzeka ngale emuva ku-DJ ukuthi iy'ngoma ziyacishwa nakanjani abazama ukulungisa lawo maphutha lawo ukuze kungabe sekugcina sekuvela izinto ey'fana nalezi ey'veza udlame. Ngesikhathi kuvela udlame sokonakala wonke umcimbi omkhulu nge-behavior yabantu ebonakala emcimbini. Okwe-comment ephatha ama-70s, 80s, ngizolinda full video or full interview ngiphawule phezu kwento esengiyizwile. Why ku-social media sekukaningi ngiyazibala nami, sithatha into engaphelele sivele sigijime nayo sikhulume ekugcineni sekufanele ubuye uzokwenza ama-corrections because awuyazi indaba ephelele. Ubungatholanga a full story, uthole le portion ethathwa abantu bonke bayenza yatrenda, nawe usufuna uku-eda because ulana ku-social media. Ngicabanga ukuthi izwakala kahle-ke leyo ndaba. Angincethezi-ke egameni lokuncetheza, kodwa into ngifuna ukizwa iqiniso layo ukuze ngithole ukuthi ube uthini, kwabheda kuphi ngoba inkulumo ayigejile. Ngifuna ukuzwa kahle iphelele mase ngiyasho ukuthi igejile-ke la, ngoba manje angikwazi ukuthi ngivele ngijaje istori esingaphelele. Lento ifana nani, ma-week exam paper awukwazi ukuphendula umbuzo ongawu-understand, yikho ugcina usuwuthola wrong ngoba ubungawu-understand. Kodwa lo suwuzwile unayo impendulo yokuthi ubuze ukuthini, kufanele uphendule ukuthini. Ngiyabonga kakhulu for your support. Thank you so much for your love and support. Ngibonile ividiyo, angiyizibi, ngilinde ephelele. Bye.